Okhosini FM namhlanje ekseni ngibingelela abalaleli bokhozi, ngibingelele ithimba lonke leVeps Hall House Gqemeza Siphombata noMroza uNonhlanhla kaButhelezi. Ngiyafisa ukuthi amasiqala usuku namhlanje ukuba sivume ukuba imiqondo yethu nemphefumulo yethu ivunde ngomfutho esiudingayo ukuze siqale kahle usuku siliphethe sikwazi nokunqoba izinselelo. Ngeke kuzinqobe inselelo ungakwazi ukuthi ungubani, uvelaphi, ukuphi, uyapi, ngoba lokho kunozala wezifiso zakho. Umuntu ongazi ukuthi uvelaphi kulukhuni ukuba angaqonda ukuthi ukuphi nendawo. Ebese kuba mnyama kakhulu uma ezocabanga ukuthi impumelelo yakhe noma ikusasa lakhe limi kanjani. Singakafiki ezinye izizwe sasibizwa ngamabhadari. Amabhadari yiwo amakhusho okuyisona sizwe sokuqala esasungula amasiko, isikompilo, sasungula inkolo, ukufunda nokufunda izinkanyezi nezibalo, mathematics, nemithetho eminingi eyayenza lesizwe lesi kube isizwe esiqinile. Engifisayo ukuthi nathi usifuze leso sizwe esasinamandla, isizwe sababhadari, isizwe samakhushe esasinamandla kulelizwe. Angithi phela amakhushe yiwo lawa ayebizwa ngabangoni, ngoba kuthiwa singabangoni nje kusho ukuthi singabangoni. Ngoba sasinemithetho eyayiqinile eyayilandela isikompilo lethu okwabuba likhona ukuba sone. Ngakho-ke amazwi okuqala usuku yiwo lawo efaneke siwaphathe sambe nawo abe izihlangu, abe ihawu nemikhonto yokuvika nokunqoba izinselelo ezobhekana nazo osukwini. Ngakho-ke balaleli bokhozi FM noma ukuphi lapho ukhona, kuqonde ukuthi-ke uyonqoba ngokuba ube umuntu oziqondayo ukuthi ungubani, ube umuntu owazi umsuka wakhe, ukwazi ukuphakamisa ikhanda ubhekane nenselelo. Amaphiko okhozi-ke ayohlala esithatha ngalolu hlelo esithi amazwi okuqala, sikhosele ngaphansi kwamaphiko okhozi. Bese ukhozi lenyuka nathi luyaphezulu sikwazi ukubona, ngoba kuthiwa ohlala emahlombe egiant noma oma emahlombe egiant ukwazi ukubona lapho igiant ingakwazi ukubona khona. Okwanamhlanje ngithi asibuye sibonane ngeviki elilandelayo. Okhosini FM, siyabonga. Where the roses never fade. Sing the song now, children. Well, here